Yethule ngokusemthethweni inkosi yesizwe sasebashaweni endaweni yaseHarding ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Inkosi uBusani Zungu ithatha isihlalo sikababa wayo wakhothama ngonyaka we-2015 inkosi uSidumo Zungu. Kwabeke sekubamba kuNdlunkulu wayo kwinkosi ngoba ibisesencane kakhulu. uNdaba Ezithu uzimisele ukuhamba kezinyathelweni zikayise aphinda alethe inhlelo zokuthuthukisa isizwe sakhe. Inkosi yesizwe sasebashaweni eHarding ogwini oluseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal ithi izimisele ukuletha izinhlelo ezizothuthukisa lesi sizwe. uNdaba Ezithu kusho lokhu ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ezokwethula ngokusemthethweni esizweni njengoba sezozibambela amathupha njengoba emuva kokukhothama kwababa wakhe ngo-2015 wabe semncane kakhulu wabanjelwa uNdlunkulu. Uthi njengoba izidakamizwa kanye nophuzo oludakayo lushabalalisa intsha zikhona izinhlelo azozifaka ukulwa nalesi sihlava. Cha, isizwe sasebashaweni siyisizwe sihle impela ngoba ubaba washiya esebenzile impela kakhulu. Mina ngifisa ukuthi ngibazisa abantu nje ukuthi ngizoletha intuthuko esizweni konke nje kuzohamba kahle. La esizweni kunalenkinga le khona le yalini bathi umZambia mabesho. Khona ama programs ngizowafaka nje ukuthi cha izingane ke ngiyikhuthaze esizweni ukuthi cha ake bezibiyeke nje utshwala mhlambe zifocus ebholeni mhlambe na ngoba ngikhona uLento uSandile Zungu sixhumene naye lo amaZulu FC ophinda abuchancellor eMUT. So khona iprogram bengizoyifaka nje ye-education. Kunalento esiyane siyenze siwozungu ke sihlangane ICC siyane siqhakambisa imfundo khona la sithi khona make education fashionable. So nje uSandile sixhumene kakhulu naye la esizweni nje ngikwafaka ama programs awemfundo. Inkosi yesizwe sakwaFodo ebihambele lo mcimbi ithi lolu usuku olubalekile uthi ukuphakanyiswa kwenkosi yesizwe kuyigxathe elihle ukuze nqandeke imbangi ingasibe khona. Ifisa ukuyibongela kakhulu inkosi yesizwe ngoba ukuphakanyiswa kwenkosi yesizwe igxathe elibaleke kakhulu ikakhulukazi izinto lezi ezivimba ukuthi kube nombango ngoba inkosi uma ibekwa phambi kwabantu kanje kunzima umuntu ofuna ukuyibangisa ukuthi angenelele. Sifisa nokubongela nje umndeni ukuthi awukho umbango ivele yaqhatsha nje inkosi yabekwa kahle futhi noNdlunkulu siyabonga kakhulu ukuthi uyibambele kahle mase kufanele sayinikeze inkosi esikhundla sawayinikeza kalula ngale kwehebu. So sikubonga kakhulu okwenzeke ebashaweni kuhle kakhulu siyafisa ukuthi nakwezinye indawo kwamanye amakhosi kwenzeke ngalendlela ekwenzeke ngayo eBashaweni. uNdunankulu wesizwe sasebashaweni uthi bajabulile beyisizwe futhi bayayemukela inkosi uthi bazimisela ukumeseka. Usikhathi inkosi ilele yakhothama kwasafaka uNdlunkulu ezokhulisa ingane yakhula ke ingane ke seyafika manje sefuna ukuthatha izicathulo zayo ingene kuzona. Sijabula kakhulu njengoba sifikelwa umntwana wenkosi namhlanje siyamemukela ngokuphelele ezalwa inkosi eyasebenza kakhulu eBashaweni. Esicela ukuthi nayo ngathi nganyathele ezinyathelweni zayo ngoba sobe sihleli nayo sikhamba endleleni esasivele sikhamba kuyona sizomelekelela sobe sinayo inkosi yasebenza kakhulu kulesizwe sasebashaweni. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseHarding.